Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2 lapho sibika sisemlazi kwa-H kuWard 111 lapho o-coordinator kanye no-ward election manager wakhona bekhuluma namavolontiya bewabonga ngomsebenzi omuhle abathe bawenza ukuze bakwazi ukuwina iwadi yabo le ewu-111 noma iwadi yabo inkulu impela isuka la ka-H ihamba izifike le ngakongonyameni. Kodwa-ke sizoke sizwe ukuthi-ke bathini-ke o-coordinator no-ward election manager bakhona kanye no-coordinator bamawadi bebonga kumavolontiya abasebenzisane nawo. Awuke ulaleleke kulama video alandelayo, kodwa-ke ungakhohlwa ukucofa lelo button, usubscribe, ushare le video kuze ihambe izwakale kuyona yonke indawo bezwe abantu ukuthi lisebenze kanjani. Awulaleleke nansi video elandelayo. Amandla lamjola igama obe u-elections manager wale ward ophinda abe u-coordinator kule ward. Comrade, asifuna ukwenza ama-speeches amaningi, sicela ukuthi because umsebenzi wethu inini abantu abasebenzile, thina sama-individuals, inini abantu enikhipha abantu bayovota kuma-videos wonke. So sicela ukuthi njengamanje izophuma i-directive ukuthi from here what do we do, senza njani. But into engifuna ukuyiqhakambisa kakhulu, comrade, ngicela sibe peaceful. Ngicela ukuthi nabantu laba asebezophuma ey'nsukwini ezimbalwa singabalwisi comrade, sibe discipline. So ngizocela ama-VD, iwadi yethu inama-VD awu-6. Ngizocela nje ama-VD, each coordinator, siyazi ama-VD hlapha no-coordinator nga-3, nga-4, nga-5. Sicela ukuthi wonke lama-VD asho amazwi kumavolontiya mese siyaphuma. Ngizocela i-VD yasemsebe ozokhulumela yona ucomrade in 1 minute, asho nje amagama amabili amathathu kumavolontiya wonke asebenzile. Amandla awethu, amandla awethu. Comrade Ngulindiwe ngakamsomi wase-VD yasemsebe. Ngithi nje angibonge i-support yenu kakhulu, and nje siphinde futhi ngibonge kuma-colleague wami kakhulukazi kade sibambisene nawo, ama-colleague ami bakithi anothando. Indlela ebesibambisene ngayo engathi singazilo siqhubeke kuyona njalo, ingagcini futhi kuthina kuphela but isabalale nakwabanye abantu, ngoba le ye-discipline siphakamisa kakhulu. Ngibonge i-hard work kaMsomi, sila sikhona ngomsomi, upartner wami usebenze kakhulu especially kwi-VD yasemsebe. So ngiyabonga kakhulu ma-comrade. Mandla i-VD yasedloko comrade in 1 minute. Amandla sihole msholozi, sihole ucomrade Philile wakamdabe kwi-VD yasedloko. Ngithi angiphakamise ukubonga kakhulukazi kumina lonke ama-comrade ase-Ward 1. Ngibonge nje esikwenzile sisonke sibambisene. Ukwabe singabambisene ngaba nje, kodwa ngoba besibambisene namhlanje kunje. Ngiyabonga thina sonke, ngikwazi ukubala ngisusibalimali ngiyabonga esikwenzile kuhle, kuyancomeka. Mandla ngicela i-VD yasetselelo. Jikijela mkhonto, jikijela mkhonto, jikijela. Amandla ngiyabingelela nikhuluma noSiyabonga Mlalendle, uV-coordinator wasenselele. Ngizobonga kakhulu kwamaqabane ebesisebenza nawo, kwazi kwawumndeni umnandi maqabane, sibambisene kwazi kwabe sekugcineni. Ngiyacela ukuthi le nqola esiqalile ingapheleli endleleni. Wonke u-111 sibambane sibe munye, sisebenze njengoba sisebenzile kahle. Ngithi nje ngiyabonga, ngimbongele no-VD coordinator mkhulu engekho. Ngiyathemba ukuthi nawo amanzi azowabeka amahle ngomsebenzi esiwenzile. Amandla sicela i-VD yangakubo izwe libanzi.
Jikijela mkhonto jikijela. Jikijela mkhonto jikijela. Amandla. Comrade Puleng lo we-VD yasezwelibanzi ngithi comrades ngibonge namasosha athe mangiba busy nomkhonto ungithumela kwezinye indawo ayibamba ngathi mangiwathinta ngithi bafethu ibambeni ayibamba kunzima kunjalo ngithe ngine stress sokuthi hayibo uvota ezinkulu la vota ubaba wabo labantu kodwa ngizokwenza njani inkosi yami ngayibiza izingane zaphakama zayibamba izwelibanzi ngiyabonga ngibonge newadi yonke sisebenzile ma comrade amandla iwadi yethu comrade ivulelekile njoba nazi nini nisemagroupini nabo nomphakathi uzokwaziswa sisazoya engonyameni siyokwenza lento abasengonyameni bala bagibelile nathi kuyofunela sigibele siye khona next week siyo support cela uzokhulumela umgada Mandla jikijela mkhonto jikijela mkhonto jikijela thatha msholozi thatha angibingelele ma comrade unomzamo Simamane emgonyameni emgada VD ngithi ngibonge nami ngibonge iward lonke iward 111 sisebenzile siqale nje ko door to door indaba ila isuka khona sisebenza sibambisene siyiwadi lonke bekuphuma abala ilokishini sibabize baze ngonyameni basibize nathi la ilokishini sisuke ngonyameni size la sisebenzisana sibambene siyiwadi 111 ngibonge kakhulu sasebenza kwaze kwafika egcineni ngosuku lokuvota nangosuku lokuvota kwakukuhle kudelile impela nje sakhombisa amandla ukuthi umkhonto unamandla sakumela konke sasikwenza nezinto esasicela kubantu ukuthi abozenza bazenza futhi basikhombisa ngevoti ukuthi hayi impela into beningena ngazo ezindlini zethu nisitshela zona naku-ke manje imphumela sesiyitholile sayithola imphumela emihle futhi sajabula kakhulu ngicela ukuthi namanje-ke siqhubeke njalo ma-comrade sibambisene singabi khona la sinyathelana khona onyathelekile nje kube ukuthi nje kuyadlula comrade uxole kube kuhle siqhubeke nento esiyifunayo enhle esifuna ukuthi iye phambili ngibonge ma-comrade jikijela mkhonto jikijela mkhonto jikijela la iVD yasesikonke Amandla Viva MK viva Bathatha mshalozi bathatha Hey comrade angimude ngiyabonga ngiphakamisa ukubonga lo okhulumayo uNonhlanhla Shangethango okuVD yase St Peter iSkontshe ngiphakamisa ukuba ngikakhulukazi nje uthuqa ngibonga nje isupport enisinike yona engonyameni day 1 nje sizwa umemezo umkhonto umemezo umkhonto nolabosi sinalo bhuti saphuma namaphinifa siyicobekela but sayinikela ukuthi sizwile umemeza ngoba umemeza nomuntu abawu2 esibaziyo hayi sizosebenzela ngibonga isupport bafethu azizinhle indlela zasengonyameni imoto uyibeka lapho uliganda yengonyawo ngiyawabonga ama-comrade asemnyango iVD yabuqashana itseleni ama-comrade wonke ama-VD ngiyabonga phansi esikontshe nidwengula phezulu ka7 ngasekhaya phansi konkuma sibambisaneni sibandawonye ayikho ingonyama ayikho iSt Peter sibandawonye amandla comrade before ngizonika ucoordinator ndobe ngu-elections manager coordinator ama-elections sisebenzisana kahle ngifisa ukuthi ngibonga ama-party agent mhlawumbe angifuni ukwabonga because besinomuntu ebesicoordinatela wena comrade Fezeka sicela ubonga ama-party agent wakho Amandla jikijela mkhonto jikijela mkhonto jikijela angibingelele maqabane ngiufezeka kwatshiswayo kwiVD yasenselele amandla ngizobonga ama party agent coordinator ebengisebenzisana nabo kahle kakhulu
ngibonge nama-party agent umsebenzi eniwenzileyo mkhulu kakhulu siyawubonga siyophakamisela izandla amandla sibonge comrade before ngizodedela ucomrade uMNV ozosigayida masiphuma la ngediscipline ngejambo nge-high moral. One comrade, I've got bad news and good news. The bad news angiqale ngazo uqala siqale sidini. Njengoba sibona ibalo iqhubeka. Laba bakaGogo noma iANC ihlangene noIEC bantshontsha amavoti. Barige amavoti. Lezi ibale nizibonayo akuzona ibale eziyiqiniso. Ubaba wethu ke sekhulumile wathi akho results azo announce namhlanje. Ukuma VDs wonke ndobe besebenzisana senza ama stats ngibonge ne section yaka statistics ebelidwa ucomrade uSne. Comrade Sne bingelele nje kanye comrade uSne kade silidela la kubalwa khona ama statistics kuyibona abasihlanganiselayo. Amandla angibikele ama comrade ay bekunzima kona kodwa ke kwenzekile umsebenzi okwazi ukuthi sihlanganise njenge statistics saphuma nezibalo. Siyabonga Anta yabo emkhontweni content ngayiqapheli yabo abantu abanebele bekhuluma abantu besifazane bonke, which means umkhonto uyayipromote into yabantu besifazane ukuthi they must be in leadership. Mandla Mandla Mbokodo qina Mbokodo qina malibongwe comrade. Another bad news. Kuma VDs wethu wonke. iVD esiqhoshwe kuyona sekubalwa la kubalwa khona enibuka ku TV. Emsebe bantshontsha amavoti awu7. Bathi njengamanje ileadership ethe ngaphezulu is working ukuthi lawo mavoti awu7 abuyiselwe kuMK. Now the good news. One comrade joba sinama VD awu6 wonke siwawine ngabalengiso wo6. Ayikho iVD abathole uhafu kuthi wonke kuphezulu. Now ngicela uku-announce ama results eward yonke ngeke ngiwashe awe VD ngayinye ngenxa yesikhathi ukuthi sithole bani. Hayi ufiwe uthi the consolidated result of Ward 111 in all 6 VDs where MK Party was contesting elections is as follows. Ngoba besinama ballot awu3 ngizoqala ngabadliwe. Ku national iANC ithole 1852. Umkhonto wesizwe party led by Jacob Gedleyihlekisa Mhlanganyelwa Zuma uthole amavoti awu7,450. Now you go to second ballot paper, which is provincial ballot paper. Lawa amanye ngeke ngiwabala amancane ngoba betholo 1 or 3 angifuni ukwesikhathi. Mandla iANC ithole 1,784.
umkhonto wesizwe party uthole 7,380. You go to the last one, which is the regional ballot. The ANC ithole 1,839. The MK ithole 7,320. So Mandla sesiyaqeda maqabane. Mandla sesiyaqeda zonikeza ucoordinator. Comrade naye yami message. It was very hard sisebenza sonke on the ground, samba go door to door. Sinenqa abantu ukuthi bavotele umkhonto wesizwe. Abantu kade sebekhathele iqembu elibusayo. Now ke comrade singayitshela ukuthi umsebenzi usuphelile. That's where umsebenzi uqala khona. Because once iwadi fanele njobe besino door to door siya kubantu. I-election team iresolvile ukuthi lela calendar kade sinalo lo door to door. Sizokwenza ikhalenda esizohambela wonke ama area. Sihambe siyobonga ebantwini ngevoti labo. That is one. Ozokwenziwa umkhonto wesizwe because asifuna ukwenza into kade yenziwe eqaleni uvote ugcinwe uvota ingaphinde inhlangano ibungu. Number 2, comrade. Our discipline and behavior has to change. Iqala kuthina kwi leadership. Njengamanje sisemandleni. Njengamanje abantu bale wadi bathe bafuna ukulidwa iMK. So comrade ngizocela starting from me uze kuMNV uze kwi-election team yonke engifisa futhi ukwabonga wonke ama portfolio comrade. Ayikho iportfolio engasebenzanga. The reason bengicela le party agent ngicela le data ukuthi iyathinteka direct because ama comrade wonke asebenzile in their respective portfolios. Now comrade, when I'm talking about the behavior ukuthi iqala kubina iqala kuthina ize kwena. Njengamanje comrade abantu basibhekile. Mekade ukuthi kade senza izinto kwi-public eye. Njengamanje kumele kushintshe. Makuwukuthi kade sabantu abaphuzayo noma abenzani, starting from me going to MNV, going to everyone. Njengamanje sikwi-leadership. Fanele noma kuthiwa siyaphuza noma senzani ukwenzele eceleni. Mohluleka ukwenza uyeke. That is what is going to happen. Because umuntu uzobuka umuntu omkhonto athi uyababo benzani, uyababo benzani. Now comrade asisakhankasi sesiyali. Because mawukhankasa fanele uaccommodate wonke umuntu. Ngisho umuntu ophethe ugavini uyamncenga uhambe naye bakushuthi uhamba la thwane ibo MK yenza. Njengamanje comrade sikwi leadership. Ileyo nto engifuna ukuyisho nendlela esiyiphatha ngayo ebantwini. On front of ebantwini singalinge comrade sichomela abantu ngiyicela le. We know ukuthi kade besithuka kuthiwa sizodla udaka for 5 years noma kwaze ne sesidlile u3 years kodwa. Kuthiwa sizodla udaka kuthiwa na join iMK kwathiwa ayikho lento enijoinayo into ngicela comrade singalungisi wrong ngorong. Yes. Let us maintain i-discipline. Asiseveni abantu because abantu on the ground ekade samba nabo door to door siyibonile imizi kade siyingenela abantu bayahlupheka. Abantu abadala bale ward indaba yokuthi muna 35 years ngeke usaqashwa, that thing is finished. Into yokuthola iservice e-office noma kuphi kuhulumeni uqala ubuza ukuthi uvoteleni noma ukweliphi iqembu, that thing is finished. Lastly, ngizonikeza ucoordinator wami ongilidayo
sisebenzisana kahle nalo comrade. I saw ngisho amaqabane ningasithatha isibonelo between mina nalo comrade. Hayi ukuthi besingaxabana. Besixabana sigejane but mesixabana asitshela abantu sixabana sobabili bese siyalungisana sobabili sikwazi ukumove. Mandla! Mandla! Over to you, Commander. Mandla!